akusekho ukucasha la ngcono ngivele ngikhuluma iqiniso wangifonela maybe of 15. She called me maybe 15 times was shooting busy into the politics answer shani phone yakhe. She wanted to tell me, no, you know what, I want to start something new. Now sephuma into sibu ephumayo ithi in my house bekunomzimba a dead body. Ucabanga ukuthi mhlambe lokho kwenzakele ngecala lokuthi bathi udlongilule about 2-3 weeks back was politically motivated? Everyone can see, especially if you're a politician, you will probably see ukuthi into emnandi ukuthi kunamagama esiswatholile abantu behind all this. But that won't stop me from supporting MK. MK ngizolwela. I'm not looking for any position. I'm not looking for nothing. In fact, I will continue putting my money to MK. So if I need to voice out, I need to MK no matter what. But slow shilo city forward ever, backwards never side. Jengamani siyakwazi siyaphambi asihlehli no matter bangathi rape bathi matter bathi stealing whatever it is but siyaphambi manje. But kanti ama-politician anokushayana ngezomjolo abantu besifazane kakhulu. That is the first. Maui politician, you must know, whoever is watching right now, Maui politician, the first thing about Shanghai, the second thing about Shanghai, it's money laundering. It's money laundering. The third one, bese imali kahulumeni, but no, khona imali kahulumeni ayintshontshile lo izinto vele ama-politicians okuhlala kudlaliswana ngazo. So asinandaba nokuthi bathini but I'm saying for whatever anginandaba and futhi ngiyasho mina futhi whoever shaya mina ngiyamxolela mina ngiyena umuntu wama-grudges. No, ngiyaphambili usuzama nawe. Just imagine Chosha ukhethelizwa mshamla phansi ngiyosho ukuthi you are a champion but usazozala umuntu ozoshaya mina because yonke into yami mina it's transparent, yonke into inama-records phansi. Ayikho into engiyale and futhi mase ngibona ukuthi ngisekhoneni ayikho into ekuthiwa the truth shall set you free. Hence wangizwa the last interview ngabona ukuthi no akusekho ukucasha la ngcono ngivele ngikhuluma iqiniso ukuthi lento izofika kanjani kubantwini. Let me just tell the truth, ngingabuild the story and yonke into engayikhuluma into emnandi ukuthi yonke ibikwi-file ibikwi-docket yonke into. So that's it. Yini ongasho uthi uyifundile ngalento ekwenzakalela? Okay, into engizosho ukuthi ngifundele number 1, if ever you are interested ukungeneni ipolitiki, you must be ready for any political war. Number 2, into engifundile noma engilethele trauma yinansi people must take this serious. There are people out there abarepiwe ngempela okweqiniso. So into engiyibuza yona ukuthi yazi umuntu makuthiwa urepiwe sengivele ngithi no man maybe unamanga uyadlala because I know the truth of this. I hope maybe wonke umuntu uyabona ukuthi lento uma ulokuyilandela ulalela mina ulalela umuntu lo okhulumayo omunye. But today let's not talk about people's names, ne? Yabaleke emagameni abantu namhlanje. Let's not give them free airtime. So uma ubuka lo omunye the opposite party ubuka mina no uzothola ukuthi kuna stories amaningi awakhiwayo. So lento, especially this message, it's going straight to the state. Remember, I've opened a case first, a criminal injury, yokudicilela phansi isithunzi sami. Mangivula leyo case, this message is going straight to the minister. And I did abhalela uminister incwadi eyokuthi I'm complaining as a South African. Now, I've asked the state to bring whatever resources that you have to come and investigate me. Investigate to see whatever that I'm talking about, it does make sense to me. And lento ngiyenzela ukuthi uma bethola ukuthi ngine case abango, uma bethola ukuthi iyamanga, someone must be accountable. You know, now sephuma
into sibu ephumayo ithi in my house bekunomzimba, a dead body. There was a dead body. Exactly. That is a serious case of which the government uba usenzo mthunu kufanele ashesha ngenele. Abonisa ukuthi umthetho eSouth Africa udala. Abantu bangazenzeli umathanda. And if it's a political war, akumelanga bayithathe this for granted. You know, you accusing someone ukuthi unomzimba womuntu, and bear in mind ukuthi ngempela if ngokuyiqiniso ebezothi mayovula icase ayimention leyo nto ukuthi endlini. So hence ngithe ngifuna ukukhuluma kakhulu, but i-message engithumela kwi-state sase-South Africa samaphoyisa ukuthi someone must be arrested la, because kunabantu abarephe ngempela abangadlali abangeke basathatha serious because bebone le nto ukuthi umdlali igama elithi rape, it's a serious thing, asingayithathi ngento yokudlala. And lento amadoda maybe one day they need to be given a platform, maybe ngisho nasemajele phandle ngikiwe kuyobuka ukuthi lo kuthiwa wadlwengula kanjani. It's starting to give me something manje ukuthi yazi abanye abantu baboshiywe baboshela ukuthi umfana nentombazane bayicabanele kwasekuthiwa rape, yabelieve leyo nto kumele investigate, because njengamanje uyabona ukuthi ishintshile manje. Hayi kunabantu abafile uyabona igama lami liyadregeka lidonswa phansi manje. But one thing about uKhethelezi, I'm so disciplined, hence it try comrade. Why am I disciplined? You will never hear me in any of the social media platforms maybe responding or ngeke ungibone ngisho status sami sa WhatsApp ngikhuluma ngalento. I'll only talk la njengoba silana that maybe today that's the last time. Hence I'm not going even into details, not mentioning anybody's name or whatever, but ngizothi South Africa isikhathi sokuthi sivula amehlo, sivulele ingqondo, sibheke ukuthi izinye izinto ningabuyi-entertain ama kuthiwa i-rape. Ake nilalele qala kakhulu ukuthi i-rape kwenzakaleni kanjani, then you start entertaining it. Yayizwa leyo nto. So hence ngisho ngithi umdlalo mningi la and igama lami lidonseka phansi. Yazi South Africa bafuna lo muntu abambona ngathi igama lakhe lilapha. You cannot never hear umlungu eshaya omunye umlungu akubo. But abantu abamnyama, it's either ibusiness lakho sibulithi seliphezulu kufike lo baba bathi uSARS azolishaya. uSARS, it is a private business yomlungu eyizolwa nabantu abamnyama izobashaya phansi. So uzobona ngoSARS azomshaya noma ubona omunye umuntu wakithi omnyama azokhuluma nokuthi sazi i-quality tax. Yes. I-revenue collect. Yes. For ukuthi sonke simele sibhadale i-tax. Exactly. As our citizens. Ngiyakuvuma lokho. Yabona lento yokuthiwa umuzix leyo iqala school. Yeah. Abantu bonke bayithatha kancane. Believe me. Kulawo ma-orders awu-1000. Maybe this thing uyidayisa 500 rand. Hey, one. It's an example. 500 times 1000. Angazi ukuthi imali ne. But ukudecide ukuthi kusasa uyothenga iplaza. Then mawuthenga iplaza kwenza inkukhu amaqanda ukodisela wonke amaspaza shopping in. Then awubatshela abantu you decide ukuthi iplaza lakho selikwenzela imali. You started here ne? Yeah. Bese ukuvela uveza umuzi wakho. So wakhe umuzi owetha 100 million. First thing abazoyisho abazothini ku uthwelele ngoba vele samuzwana ngibani ngikhehleli. So njengamanje kanjalo last year khuluma naqeda ukuthola umsebenzi 2000. Bathi isigubhu sikakhehlile. Ngithola ukuthi asiba-educate abantu ukuthi abantu bakithi ningabi too much obsessed nge-social media. You have time. Ngiworried ngalabantu abahlala be-live ko-TikTok basebenza nini. Ngiworried ngenyama. I'm worried about inyama ehlala live ku-TikTok. Kanti basebenza nini abantu? Kanti zila nini ukudla? Kuthiwa namhlanje zilile yona isehlathini iyathandaza. Kanti imba nini imithi? Ihamba nini yofuna ihlanganisa imithi ini? Umuntu ohlala ekuseni live emini la. TikTok is here to destroy us. TikTok wenziwa abantu ba-China or yini? Yeah, ba-China. You will never see i-China umntwana we-China. Tell me iqiniso. Wakwambona umntwana we-China e-live. Ngikhuluma ngomntwana maybe ona 18 years or 20 years. Never. Ama-China what they are advertising with TikTok ba-advertise imisebenzi yezandla. Imishini yabo yebo they use for that. Kwamanye ama-countries TikTok is not allowed. Thina ngapha sifiyesa wa-introduce wakithi asawuse sesiyosebenzisa ukudestroyana sodwa. Umlungu uhlakaniphile
wasinika i-platform. What there is the platform, it is easy to trend, easy at any time. So abantu abamnyama bathi befika ngala siyaqedana bayadubulana abantu ngo-TikTok. Asina secret, siyabantu abamnyama iphelile into ye-secret. Asinayo imfihlo. Do you know into esisele ukuthi abantu benze u-live besendlini ekamereni because sengake ngambona omnye enza u-TikTok ese-toilet. Athi brrr. I'm telling you, ihlazo leyo nto but bayakwenza. You know what, ubaba umdala, ubaba umbonto umkhulu lo, umuntu olenza lezi zinto kuthiwa yabo i-trend, trend. Kunezinye izinto ongasafanele uzenze ngoba usuyabo lokho sekwaba abantwana bami lokho okufanele bekwenze lokho akuseyini. So into engizama ukuyitshela abantu ukuthi i-TikTok they must be very very careful, uzos-destroy. Into engizoyisho ukuthi abantu we must focus. Let's use TikTok wisely. Mina futhi yabona mangathiwa u-MK uyathatha ngene emalini, the first thing that I will tell Zuma noma whoever will be the president ngizothi asilweleni ukuthi manje sivoteni u-TikTok asuxosheni nesa. How? Yes, I'm telling you. Kodwa uyafana nje no Facebook no Twitter. Yes, uyafana but TikTok angudingi. Usudestroy abantu bangaka abantu abafiki. Ungcono Facebook ngoba uzube live edinga angazi indlela lidimoni elingenile but ngake ngayenza prophecy no TikTok. Ngayenza prophecy ngeApple iphone. Ngayenza i-TikTok ukuthi kwenzakaleni no TikTok idimoni. Do you know that you can be live the whole night ungafikela ubuthongo but you can't do that on Facebook? Why? Because the accounts are secret enziwe ku TikTok. Wangena ku TikTok waqala wangena ukunderstand ikhanda lakho libangathi uyahlala. Injani? Yeah, awushaywa wedwa nami ngishayiwe strong. Kuvisa abantu nje ukuthi shayiwe kwathiwa I decided to keep quiet, to keep my peace. We're doing it for the... DJ Smooth did not inform me that he's recording me. And he put that voice note without my consent. I paid a lawyer 5,000 to have that recording removed. As DJ Smooth joined, I'm Kalabasing of DJ Smooth. Katekishelezi bribed a sergeant who was assigned to my case, who Sergeant Maboko. He bribed him. Do you know that Keshelezi hires people to pretend to be brigadier to abaniki 500 when women want to go open cases against him. Abaniki 500 rents na kuletea brigadier. Yeah. Asidluleke kuleyo kodwa no. I wanted to say that. I wanted to say no comment. I cannot comment on that. Don't argue with a fool because you end up being a fool. Yeah. Uma manje uhlanya ugijimela phala umuntu na ugijimisa uzogcina ungazi ukuthi wahlanya. So let's not talk about this man. Let's move on. But the case is still open and it's... The case is still on. Uzothi omunye wayekhetheleze ngaboshanga. I think in South Africa they are doing a good job. This case is essentially one thing about 3. First one, it was given to this other detective in Norwood. The detective, it was transferred. He motivated niggas case. It was transferred to Low Tongue Private. But funny about Tongue Group, second thing private police. Yamuvela Giel. Then Yam Kennel Nai Yamu Mandi say to Ubragatia. So I just don't want to discuss more about the case because I think ngizobeni the angazi turning slow singshana mthetho, let them
jeopardize. Yeah, I will be jeopardizing the lawyers in South Africa. Let them deal with it. That hence, on social media. Hence, you will never hear me commenting about it. But if they find me guilty, I'm pleading South Africa. I must be the lesson. South Africa would. South Africa, I must be arrested. And I'm 100% sure and ready to go down. But if ever they tell you to guilty and yakuku, you tell us untombazana must be a lesson yokuthi nabambo ukuze kubuye isithunzi sabantu besifazane. Kunabantu besifazane namanje sisakhala esibaziyo nathi ukuthi badlwengula, we are helping them ukuthi kuboshwe abantu. But uma siqhamuka into nje ngizwa ngiphelelwa yihope yokuthi kahle kwenzakalani eSouth Africa. But mina into engizoyisho nje anginawo amandla okulwa. Ngizolwa ngomsamo wami. Kuye umsamo ngishisa impepho. Izo zilamizo ngwele. Wait and see. Ungasho kanjalo. Hayi. Izo zilamizo ngwela anginawo amandla okulwa, ngibroke, anginamali, I can't do anything. But izo zilamizo ngwela noNkulunkulu engimthandazayo. Mina kakhulu ke ngikholelwa first emadlozini. Yonke into ngiyayibika, of which sengiqalile. Ngihambile ngaya edlozini ngathatha impepho. Ngayishisa ngathatha isinembe ngasibunguzela phansi. Ngathi bogogo nabomkhulu uma ngempela ngidlunguliwa ngosho. Bathi mangadlungulanga niyazi bonke abantu abamendleleni yami nibenza njani. Yenzani isibonelo la eSouth Africa yonke. Uma kufanele umuntu acosha amaphepha akacosha. Uma kufanele udle dustbin akadle dustbin. Mina ngilwa ngomuthi. Umuthi nawo ngisasho namanje. Ngiyabheja sikunazi. Mina umuthi ngisasho ninawo. Futhi ila inobona khona South Africa yonke imnandi yele. I don't have time to be responding. Angirespondi. Mina sibungishaya kakhulu 2 years back. Ngishaya kakhulu ngibizwa ngescam ngibizwa ngani. But ngisaphila. I was strong. Angaze ngi-invite umuntu ukuthi yenzani ukuthi mina mangilento yami ngiyilwa ngedwa. Ngene esigodlweni ngenza into yami ngivale la. Ngiqhubeke ngiphile. Ngipha lokho ncane lokho. Amandla amancane. Umfula lo omncane ungaphenduli futhi yabo ngoba nawe kubiza ngesilimi kubiza ngamagama wonke. Angikhumbuli mina sibungena ulwa nomuntu. Ngiyibonile enye ulokuthi yazi ngabe kuthiwa akuthukanga omnika iplatform now. But now the question is, how are you going to give a platform esekuthukile wakubiza ngayo yonke into? Ngaba wakathukanga wabuya naye wazoyi-explain. But manje I don't think now usazombize futhi umuntu esekuthuke wakuthuka. But okwamanje the delicacy ke the delicacy South Africa lihlala kuyakhonakala ukuthi if umuntu aqambe amanga ngawe ukhona umuntu ukuthi umuntu umshaya ukuthi ngigcine lapho, like let's say umuntu uyamxolela uma akhuluma amanga ngawe, especially amanga njengalawo, let's say amanga, let's say kuyapruveka nasekhona umuntu njengalo uyamxolela noma umbaqabula ngomuthi. Okay, firstly, i-court ayithathi into eyibona ukuthi it doesn't add up. Ayino kuye court. Hence, if ever bekuthiwa lento bi-add up, okay, hleli zingabe sikhuluma maybe ngabe ngiphakathi. But if bayabona bafundile phela abantu, they are well trained. From detective, they are well trained. If ngoba ngitshela ukuthi sihambe abantu abawu-3, tell me these 3 people should bonke ngihamba ngibabhadala mina ngile KZN indaba isegoli. Should bonke labantu ngihamba ngibabribe mina. Bayabona bonke ukuthi hayi man. Unento engathi dabi la. Yonke into engikhulume kuwe bayithatha bayibuka. Ine proof. Yonke into ine proof kwi-docket yonke into. So it is not a good thing ukuthi umuntu uziyomginqisa ama-fingerprints uqamba mama. Ziningi izinto zomuntu eyimoshakalayo. Coming back to your question, umuntu mayiqamba mama ngamphanisha. Khona i-punishment omphanisha ngayo uyamphanisha. Fike qala edlozini lakho emsamo udeclare. Idlozi phela ngithi libona into efihliwe liyazi kwenzakalani. You declare uthi bogogo nabomkhulu ngizoshisa impepho. Uma sengiphambi kwempepho akufanele ngabe ngiqamba mama. Kumele ngikhulume iqiniso. Na manje zonke zivuleliwe manje ilwana. Zizongidla amagubesi azongidla. Amasango asejela avuliwe kumele ngene.
uma ngiqamba amanga ngivuleleni ingene uma ngingaqamba amanga yilwane ke nithi because la mvukanilwe manje ngicabanga ukuthi sekuyisikhathi ukuthi livukelile elakithi idlozi cha lifana nami lalilungile ngilungile sibungu uyangazi bengeke ngizwane nawe baningi abantu abenza ama interview kwena sifike sa amagazi etazwane yezwa le nto angiyena lo muntu mina onenhliziyo embi hence ngisho ngithi usizi ngabe futhi wayeze kimi bathi ngilambile baningi abantu mina ngibasizayo athi umuntu ngilambile uze kahle leyo mali one inama blessings two I can even maybe im operation umsebenzi siswami nawo nomsebenzi uyizamela but mawungizela ngale ndlela ukuthi ufuna ungishaya ungizela ukuthi ufuna ungishaya ma app ami nizama ungena nithi nithatha izinto zami ngeke ngizokwenza lokho but hence ngisho ngithi mina ngisebenza ngesinto angifundanga angisona isigora ngijimi insimbi angiyoni advocate angilutho mina ngafundisa umuthi phela uma kunje ngiyazi yini kumele ngiyithathe ngisebenzise bese kwenzeka izinto zami akekho umuntu ofanele ngihlala ngisho sibunga ukuthi mina akekho ungabosithandazela isitha sakho sife inyanga ngani it's a message futhi nani ungayithandazela isitha sakho ukuthi masife akufanele umbulale umuntu akafi umuntu kufanele asokole phambi kwakho ukuze abe witness atshela abantu ngelinye ilanga ukuthi ungamthindi lo muntu uyozohamba etshela abantu ukuthi umuntu uyathakatha lo ungazi umuntu sibuye kubiza ukuthi uyathakatha noma ethi uthwele ikhona into akazama ukuyenza kuwe wahluleka so kumele naye abe omunye example ukuthi athi hayi lo muntu uyathakatha because sezamile umuntu wakwazi South Africa ukushaya i-rape uZuma nami hell uZuma naye nje bamenzeli into wathwa nangu rape yaze yaproveka leyo. What if unamanga wena? What if nginamanga? Yeah. Hence I'm giving South Africa they've got all the resources. Here's my phone. Ngishintsha nganix phone yami nayo engiyiphathayo. Ngisasho namanje yonke into engiyibhalile abathathi intelligence ayithatha phone yami icheck ukuthi ikhona into engiyidelete. I didn't delete anything because I knew ukuthi ngidila nomuntu onjani. Ayikho lento engiwane ngidelete. Into engiyikhulume kuwe even the court if they can question me regarding into engiyikhulume la into engiyikhulume la into engibhale lapha into ekhona efonini yami. I won't add anything. Adding nix. I still stand. Mina nje kanjalo. Okay. Ngoba futhi kuthiwa ngiphuza notshwala bathiwa kwenye ama podcast ngone kuthiwa uyaphuza ngiphuza ithangare oh my god. Angithi uze siprove amanga angazi noma abodokotela bayakwazi ukuthi emzimbeni batshe ukuthi in my entire life ake ngafaka i-alcohol emzimbeni wami bazoyibamba lento if ever kuyenzeka uma bebambe lapho ukuthi in his entire life akazi waphuza shuthi amanga le ngoba kuthiwa ngiyaphuza mina ithangare angiphuzile. I don't drink, I don't smoke. Ngihlale sober minded kanje njengoba ungibona wena wabona umuntu esober njengoba MK loqini nokana kamnandi njalo nje uhlala onoka kamnandi. Ngiyabonga kakhulu. Ngithe ngena ku live last week ngakubona ku live no awugogo Skhotheni ngimkhumbulile futhi siswami sicela ubuye uzosivakashela baningi abalandeli bakho bala ku Hustlers khona bafuna ubuye namdala ngacela. I think the last interview said it's maybe almost 3 years ago now ne 2 or 3 years ago. Justice. Yeah, so sikhumbulile gogo Skhotheni. I'm looking forward to our interview nokuthi sikhulume ngejourney yakho entsha uqhubeka ngayo siswami. Siyabonga uma uqhubeka wenza umsebenzi kaNkulunkulu. Ngibone ulive no Dr. ngibone wena uDokotela Mzo ulive no gogo Skhotheni nixoxa lapha and kunengxoxo egcwele nje eMzansi and nentsha they are starting to get confused ukuthi kanti are you able to resign from ebungomeni, which is it is a good thing umulandela uNkulunkulu whether ebungomeni noma enkonzweni it's all a good thing ukuthi encourage abantu ngokuthi babe ama-Afrika balandele isintu sakubo noku-encourage abantu noma bathanda uNkulunkulu into enhle konke lokho. Kodwa is it possible ukuthi umuntu angaresign ku-calling yobungoma? Funa ukwazi from wena ngifuna ukwazi nokungize nenye room futhi ukuthi ngathi nawe bathi njengoba boxoxa lapha nogogo Skhotheni ngathi bathi nawe uyaresign ebungomeni. Mhlambe inkonzo kumele si-expect kuwe ivulayo nawe ngale noma mhlambe lesonto elisha elizala kagogo Skhotheni ilele nobabili kune-partnership laphana kusebenza kanjani? Uyakhona umuntu ukuthi aresign ebungomeni? Okay, you know
what they will do on social media, they will cut the clip. As they cut, they say it now resign. That's what they usually do on social media. They will cut that clip. Okay, let me respond to that. At the end, you have a right to decide whatever you want to do in the country or outside the country. Especially she is a South African. She has a right to decide whatever she wants to decide. And again, maybe people must stop questioning her too much, because at the end of the day, we can't force her. But what I will be giving you an answer based on izinto engizazele buthwaseni. Uma ungenwe idlozi, it is not by choice. If it was by choice, baningi abantu kufanele ngabe bayizangoma abathi mabebuka ukhehleleli bathi I so wish phila le lifestyle. But idlozi aliveli kungene noma ubani. Mase likungenile aliphumi nakanjani. Ogogo nabomkhulu abadecidayo ukuthi njengamanje step esifuna ukubeka kusona isiphi. And what I'm saying is ugogo Sikhotheni uthi yena usefuna ukungena esontweni. Maybe uhambile emsamo wayoguqa wacela ukuthi cha sengicela ukuyosebenza esontweni. Sikhumbula ukuthi isonto nalo masibheka deep nesonto maybe ayongena, the thing is angazi ukuthi uyongena kweli isonto nalo lisebenza ngemoya. Yena akasho ukuthi angisangeke ngisawusebenzisa umuthi kodwa ngizoqhubeka maybe ngithandaza for the fact that she's still praying. Nakho leyo nto isabantu abadala ngoba phela la kulaphela sinabathandazi sinenyanga sinezangoma. If she's saying uye esontweni should you about prophet to me. Ngoba if she say I'm prophet Gogo Sikhotheni, take out the word Gogo for the sake of ukuthi uthi wena ugogo should you sasekhona yena by choice uthi uyekile. But uma ukuthi ngempela idlozi lamngene ngeke uyiyeke leyo nto, ngenile ungenile ngeke uyiyeke unless mawahamba wayolanda into usebenza ngento wayilanda eMozambique noma eTanzania yini leyo nto obviously sethwala. Okay, Mawahamba usebenza ngalokho belokho bethu abantu usebenza ngalezo zinto, then that one you can go unyonyobe buye lo muntu wayilanda ukuthi cha sengibongela ngisafuna ukusebenza, then kube nesiko lakhona elilahlayo ilahle lonto ishiye ilahle. But if ever ngempela wathwasa wanudla waluphalaza ukhamba hayi impela ngeke uzuphumelana phela nje uyongena ekuthandazeni nakho futhi uzoqala emasayidini engakhefi but uzogcina. But ke from what I know mina ngiphila naye kakhulu Sikhotheni, phila naye kakhulu. Maybe sisazobuya tshela abantu athi I'm a prophet, you know, maybe uthande isonto because nami nginjengenyanga ngiyangena kubasendiso i-keyboard mayikhale kahle baba ngikhuluma ezinye indaba iyakwenza leyo nto. But hayi ukuthi ukhehlelezi uzoresign noma ukhehlelezi uresign, I will never do that. Ngangena lento yangena and hence ngisho ngithi vele into engikholela kuyo kakhulu qala than anything because mina amehlo avulekile ngikholela emadlozini akithi nana noma ungathini esontweni yes but ngikholela kakhulu emadlozini akithi. kodwa wathi kimi the last time sixoxisana wathi kodwa 50% senkonzweni. Hence ngisho ngithi first I have to prioritize. Noma kuthiwa manje thawukhehlelezi yaboshwe ngithi awu Nkosi yami okuyidlozi lakithi elingibhekile lasekhaya bomama bezwe yona. So ngiyakholela kakhulu because ngiyazi ukuthi yonke into enginayo noma ungangibona ngigibela imoto enjani ngihlele emzini onjani anginikwa nguNkulunkulu kodwa ngayinikwa abantu bakithi. Ngaye emsamo ngashisa impepho ngenza izinto zenzeka. Umuntu osathi uNkulunkulu cha uNkulunkulu nawe idlozi iqiniso lihle singalibaleki. Let's not run away njengamanje masina asensibe deep usibu uNkulunkulu onjani obuya afike good friend uyafa uzofa manje hayi uzofa namhlanje. Phela mina siqinise ngilikhulumayo ileli elingafunwa abantu. Iqinise ngilikhulumayo ileli elenza abantu bangizonde but at a later stage bayikhumbule uzofa makafa uNkulunkulu siyosala singanayo uJesu
uJesu uzofa izwe liyosala lingaphethe umuntu. Yeah. For 3 days libe lingaphethe umuntu. Akekho umuntu ozobe sibhekile. Ubani ozobe sibhekile? Sikade uSathane angahambe lingakuthina. Uzofa and then avuke after 3 days. Yeah. Mayevuka siqhubeke futhi simlandela ngithi. Yeah. We'll do that ngoba phela inanza into esibuye ngibuza. Uma sikhuluma iqiniso, do you think abelungu they were that stupid ukuthi bebengasiniki iBhayibheli for free because ayinikwa for free? Into abayiprintile now, that thing ize thina la ukuthi sizokhohlwa isintu sethu, phuma ukhohlwe, phuma uphele ulandele lento la, because those are the ancestors wabo le phesheya. Same thing lento esiyenza la. Thina we didn't get an opportunity ukuthi sikhulume ngoShaka osenza ngakhona odingana. Yayizwa leyo. Kodwa bona Moses Isaac abasekho labantu esikhuluma ngabo. Athi abantu abasindisiwe mase besusuthu bathi aswakhonza amadimoni abantu abangasekho asikhulumi ngabo. Kodwa why ukhuluma ngoMoses? Why ukhuluma ngoIsaac? Why ukhuluma ngoJoseph? Abasaphili labantu. West party ke yokugcina. Nangu uzofa manje. Uzofa 3 days. Sizosala singanaye ke. Sobe senza njani? Silahliwe thina. Siyakuphi la? Sibuyele esintwini sethu. Hey, abantu sekuyisikhathi sokuthi ababuyele emadlozini akubo. Uma uthi awukholelwe edlozini lakini, shintsha isibongo. Ungabi nesibongo. Ma uSamuel, awuna sibongo. Ngoba phela eBhayibhelini siyezwa ukuthi yebo impela wayekhona uJoseph wayengwakabani isibongo uJoseph. Ngicela ukuza kunini. Angisazi. Moses wayengwakabani isibongo. Angisazi isibongo. Okay, siyavuma ke bona babengafuni izibongo right so ukuthi babesindisile. Because the moment uthi ngu-teaspoon wakandlovu musu kusho ukuthi mina ngizele kabusha ngegama likaJesu in lutho phela wena ngogatsheni ubuya benyathi yezwa mawusho kanjalo uyithakazela sikhuluma ngabantu abangasekho siyabavusa manje ngoba iyithakazelo lezo uzozo manje Nkosi yami nami uJesu mayivuka nami mame ba confuse abantu hayi yabona mfowethu umuntu olukhuluma iqiniso ofana nami olukhulumayo olukhuluma iqiniso ofana nami uma kecha angeke ngimenzele umona mina umuntu lo wamjita bathi uyamazi uma kecha cha mazi sisazoke ngimbiza interview ngekho ukhuluma iqiniso uyayenza lento eyikhulume iqiniso ukuthi abantu isintu sakho iyona into ehamba phambili wena imvelaphi wena you are an African you must be proud of being an African. Why ningathi ke right ngo Good Friday ake nihambeni ke ngo Good Friday niyele phezulu le kwashona lapho uJesu ake novakashela belungu nizobona into yokuqala bazongixosha belungu bathi go back to your country asinazi nini kodwa sibhizi Jesus oye kahle ngoyi siyasho phela ngoba phela basilandela bathi kwesazana ukuthiwa uJesu uyeza uzofika nini kanti abasinike inamba yakhe simpone simkantuza nini ingeke Kanti yabhala abantu abahlakaniphile abelungu yonke into ababeyibhala lapha babeyazi ukuthi sazoyenza ukuthi makuqeda la kuzoyenza ukuthi asifuni nabantu vele basondele esintwini sabo abaphume baphele nje entweni etidlozi babone ungathi amadimoni bayashifta from our roots abashifta abanye mina ngeke mina ilapho nje manje uthini kugogo Sikutheni ugogo Sikutheni ngani yami Nkosi yami it's a choice yakhe naye mina one thing about me angiyithandi indaba zabantu I mind my own business ukuthi amakhelwane kwenzakalani kunentuthu eshunqayo anginandaba hence naka ANC anginandaba ukuthi kwenzakalani mina imake imind ezaka MK la yayizwe lona ukuthi benzani labana nabo DA benzani bonke anginandaba I understand ile kodwa yena encourage ukuthi maqhubeka alivule isonto if she thinks it will work for her. We don't know what our plans are, because you cannot do something that you don't have a plan on. You do something because we have a plan on her. So she has a plan. If we plan we want to somebenzela akaqhubeke mfowethu akekho umuntu oqala into enganasiphetho nase kungomeni oqala ngoba ebona ukuthi uzokuphetha ngo2025 konke kunesikhathi sakho incwadi kaMshumayeli isho kanjalo ithi konke kunesikhathi sakho no ANC umbathe no DA bayazi ukuthi bazoqeda nini bazohlukana nini so nathi njengoba MK sihambela sodwa siyazi ukuthi bazosijoyina kodwa khona bazosijoyina mina ngimrespectela ukuba ihasla kwakhe
une confidence usisi futhi une vision ucabanga ukuthi mhlambe nje mayivula lenkonzo entsha iUmzik's Kitchen wakho omusha. The thing is, I haven't seen the church. That's what I can say. Angibonanga isonto. I only went to a place cover that club. I went to the club. It's very good. It's beautiful. Very beautiful. So, as umuntu wesifazane, I'm motivated, and as umuntu engijwayele ukukhuluma naye most of the time, I'm motivated. Izinto angitshela zona ayicabangayo. Going forward, business-wise, I'm encouraged. I'm an encourager, and what I like about here is, even now, Leo resigned last month. One called maybe about 15. She called me maybe 15 times for shooting peas into the politics. I answered Shani phone. She wanted to tell me, no, you know what? I want to start something new now. Then I'm shooting tea. Hence, ngekho mina ngekho available. But into engithandayo akadependeli umuntu wesilisa endodeni. Because mau intombazana out there dependele endodeni. Indoda ungadependeli kakhulu kuyona. Indoda ithanda umuntu ophushayo nayo. Yeah. Exactly. Uyabona ithi indoda mawusendlini uthi mawuthi ish yazi kushoti 1 or 2. Athi umuntu esifazane no uyakhumbula uthi sange ngasho ukuthi kunento engihlanganisa ngithi manje ngathola into encane. Ayikho umuntu wesilisa othanda umuntu othi maholile impazi abuye nemali athi baba nayi imali ngisebenzile nayi what can you do. Yabona loyo muntu ungamthengela ngisho whatever because uyambona ukuthi nifuna ukuya phambili. Baningi abantu besifazane abafuna ukusupporta financially but uthi mawumshayela umthetho akafuna ukuzwa. Akafuna ukulalela akafuna. So amadoda la ngaphandle ungamniki umuntu esifazane imali ongekafuna ukuthi futhi umcontrol. Ajikathi kwena uyamcontrol. Right ngizocontrol abani ke ngoba phela ngicabanga ukuthi umuntu wami. So right usikwetheni akagijime umuntu wesifazane abantwana bakhe balambile. If ever she thinks it will work for her, right akagijime. I know uyahasa. Sizowela lelo sonto lelo ngizovakasha ngajabula kakhulu. Uzovakasha lonke yangizwe. Definitely. Ngiyamthanda futhi ngiyamsupport usisituni. Ngithanda ubrave and njengoba usho imele into yakhe njengomuntu wesifazane. So uzofika ube umfundisi. No, angisho ukuthi ngiyosebenza khona. Given an opportunity to preach. Bese mwe ngavakasha iGrace, ngivakasha kuma Rema, ngivakasha ngiyabona mina uNdlozi eShumayela. Yeah. uNdlozi lo ophuma kwi-EFF eShumayela. I was like wow. Elinye side engilibonayo. Kodwa la lento esiyenza ukushumayela konke lo. We're all ministers in our own right. Yeah, you are right. Yabona manje sozodlalela i-team yami manje. You are right because we mostly focusing on spirituality. Yeah, so it's preaching, but we're preaching about the spirituality as Africans in our own way, and also if ungathi uyabheka thina sinandaba nabantu abasindisiwe asibagxeki, but bona if you can give them a platform now ulanda umfundisi mayibabo uzozwa uze enze bayangimangaza emasebeshumayela benze bashigama ningafani nabo khehlelezi. Oh my God, baxakekile abantu laba. Do you know ukuthi isibu? Let's be honest. Mina mangathwala abantu ngiyabasukela ngize ngibaprophet. Ngibasukele live kanje ngibaprophet ukuthi wena esontweni lakho usebenzisa ukuthi nokuthi. Uma nifuna ukubona ukuthi ngiqinisile njengamanje ngithatheni sambeni. Uma mina ngifuna i-challenge yomfundisi oyiwanozoma athi mina ayikho into engangayilanda. Mina all athi mina khethelezi ngakumela mina into engangayilanda ngithi challenge accepted. I will prophesy then mangi prophet sizoya la ngizothi manje asume ngisho into yakho mawifihlaphi sizohamba siyoyilanda siyongena ngithi lokho kusebenzisa ini lokho mina mangifuna ukuba expose ngaba expose ngiyababona nje behlala bethi abokhethelezi anginanda banako thina. It's not like izinto esizenzayo ezabantu besintu siyathakatha. Hence ngihlala ngibachaza ukuthi umthakathi umuntu othi makabuka usibuku abe nomona ahamba thatha umuthi afuna ukushanga umuntu. That's a witchcraft. But mina I'm not a witchcraft. Mina ngis-exercise isiko lakithi izinto zabodokotela. Hence nala ku-MK ukuba uzuma uthe umukela wonke umuntu. We have abefundisi abasindisiwe, we have abefundisi amakatholika abakashemba abanibona bahlangane neinyanga siyasebenzisana. We call that it's an MKRIM.
It's a movement la ehlanganisa khona abelaphi nabefundisi sihlangene kanje. Hence lawo bantu uthola sisebenzisana ukuhle simuva siya phambili. Akubandlululwana. Asikhulumeni iqiniso, Tina is not my client. This one they must get it. UThina lo ni client nami. UThina akaze eze esigodlweni sami ezofuna isigubhu noma ezofuna umuthi. UThina nje uwumuntu lona enimbonayo nje nkosiyami ohlale eyilotamatisa yiwona ayikhulekele uyakhuleka uThina uyayikhulekela uma kungahambi kahle acela ukuthi ngikhulekise la khona mfowethu ngicela ukuthandaze there is a deal engiyenzayo lana ifuna ukulungukuquta ngithi na umuthi angikholele emthini mina ngiyathandaza. So uThina is not my client, he will never be my client. uThina uyayithandazela. The only thing we are friends, the friendship yethu iphelela ngale kwesikole. So abantu bangamjudge uThina just because uzwana nenyanga ubani wathi akufanele wabe ngamjudge mina nawo bathi indaba usibuke uzwana noKhethelezi ngoba sizwana shothi wena ngigugu kimi akusafanele imanje 7 manje mofa yakho ngiyithola 10 strong. It doesn't mean ukuthi ngoba sekunami futhi izothengwa kakhulu izoqhubeka ihamba izothengwa ngoba phela I will pray for you and I always pray for you ukuthi uNkulunkulu bonke ngangizwana nabo mina Thina wena esibungu asisazwani manje. Why? Because abanye bangijikele bajika bazama ukuzenza clever ngababami abanye ba influence yabantu. Hence ngihlala ngisho ngithi kunabantu othola ukuthi uyabanyanya kunomuntu unyanya uKhethelezi bathi akaza ngibona wa hotspot bam hotspot ebenganayo wifi bam hotspot wa influence uthazonda lo muntu wanginyanya impela angifuni nokungibona kodwa sikazi sihlangana. So ngizama ngisuke ngikhulekela leyo nto bangayenzi leyo nto kuwe uthola ukuthi nawe sebeya hotspot usinyanye lo muntu nawe ngizondo ngoba ngisakwenza iqiniso mina yonke into engenza la asi-build singenhance manje we've decided to go live ngoba abantu bathi siyayikhukha babesho kanjalo nisho na ku Alex Mtiyana on Gagas FM. I was the first person to do live ukuhlola live but ayikho lento wena Mtiyana Alex Mtiyana noKhethelezi lento neyikhukha angiyikhukhi mina. Same applies to Ukhozi FM. Mina to be honest with you Sibu mina Ukhozi FM ubona ngasayi manje. One day I will talk about this. It's because of uSibongo Ngcobo lo owaphuma uSibongo Ngcobo njengoba bekhala ngaye. One day I will tell you the story. Hence ngibona ngasangena Ukhozini because noma ngithi ngiyathenga basangivumeni because ibeef yami yayinami naye. One day I will tell you why. But inyanga basayivumela isikhathi esiningi because of me umona nje owenzakala. But it's a story for another day. Dr. Khethelezi inyanga yesizwe inyanga yodumo umzoli ngamlandela